Amen. Hallelujah. Amen. Kuthini namhlanje nje? Ungavumi ukuba isivakashi. Ungavumi ukuba nje isisebenzi. Zalwa iba wasekhaya. It is not enough to join the organization. Singathumazana. Umusa ufuna bazelwe. Umusa uthi ngifuna bendlu. Impilo kaMephibosheth yashintsha ukuzalwa. Babekhona ababesebenza kangcono, ababephila abafana noZiba. Manje bashilo ukuthi ababona bakhona. Babekhona abangabalwa benze kangcono. Sengiyacabanga nje ukuthi lo mfana kunokwenza ukuthi wayengasaziwa ngasendaweni. Igama lakhe lalingasaziwa ngasendaweni. Kwase kuyinto yokufika nje. Wena wakwezwa abantu befikile ujatshuliwe, wena ufihlwe esindawo ndawo. Kwagcine lapho nawe. Ngizothi namhlanje kunabantu abangazenzanga ukuba babe lapha khona. Njengoba uMephibosheth engazenzanga. Lalela mdala baba. Ungabalisi. Into okumele yenze zalwa. So that grace can find. Can you imagine? Ukuthi lo mfana wayengenayo choice, wayephethwe. Wawa naye. Wakhubazeka. Waphela. Yonke into engafisa ukuzenzela naye engasakwazi ukuyenza. Yeah. Ngokukhubazekile. Noma ngabe impilo yakhe ikhubazeke kangakanani. uNkulunkulu ufuna kanjani? Yeah. Ungazama ukuyiphilela kanti ukhona ophilisayo. Praise the Lord. Amen. Sengivala. Kunokwenzeka ukuthi ula. Mama yazi ukuthi izinto zendlu ziyangetha. Mara bengazi zingetha kanjani. Because ngiyasebenza. Because ngiyaklina. Because ngiyafika sebakuthiwa kucule ngiyacula. Ngiyelekelela kukho konke kulendlu. Makhona lapho kuthiwa khona kuyashoda khona yimini ovalida. Ngizothi indaba sezalweni. Athi kunye ngibona izinto zala bonke kwenzeka. Mama ngani umusa. Umusa. Ulocate akhona. Ulocate abendlu. Ufuna abasendlini. Ngizothi namhlanje bazalwane. Uphiye. Mama Ntombi. Usebenzana. Angamazi uMephibosheth ukuthi wayezalwe nini. But kwamsiza usana. Wazalelwa ekhaya eli-right. Akhona amakhaya ayekhona ngaleso sikhathi. Mara wazange akwazi uku-accessa the grace of God.
umuzi ayefihlwe kuwo, umuzi ayenakekelwa kuwo ma wayenakekelwa. Yeah. Awuzange uyi-accesse into ayi-accessa. The difference was Yeah. lento yayifuna umuntu ozelwe kulendlu, yayingafuni umuntu ohlale khona kulendlu, yayingafuni esisebenzi sakulendlu, yayifuna indodana yakulendlu. Oh, boss. Yayifuna indodana, yayifuna indodana yakulendlu. Yeah. Umusa kaNkulunkulu wakwazi ukushintsha impilo. Jesus. Kunokwenzeka usesimweni lapho khona mawuthiwa uyalalela ngemndeni ozalelwe kuwo izinto ayihambi kahle kusuke kaBhongo baze bazofika baba, bathi ngashintsha lento uthi namhlanje ngifuna ukuzalwa Yeah. and ngine-choice yokuzalwa kuleli. Lapho khona the head of the family is Christ. Yeah. Lapho khona the head of the family is Christ. Lithi izwi likaNkulunkulu uKristu wezwa egcwele umusa ezokwenza iqiniso. Kwamele uDavide mayefika lapha angadayisi umusa weli kaSawuli enza iqiniso. Ngizothi namhlanje ukhiye usemzalweni ube ngwasekhaya. It is that changed the life of Mephibosheth. Kungasekho umuntu, kungekho mzali, kungekho mkhulu, kungekho bani, wasustain umusa. Ngizointroduce umusa kini okwazi ukusustain ungasenabani, okwazi ukusustain ukugcina abantu bayabadelela bephambela ngabantu bawuqhamuka. Ngizointroduce umusa okuthi abantu babebuka babhekisa amathe bathi bekuyini yona le mtholo umusa. And mawusuphethe uphakamise uyokuhleza namakhosi. Uthi ujinga lapho ukubuyisela izinto. Konke ukhonjwayo uthwele ukhana ngokwakhe. Kuthwele lokho ethwe ngokwakhe. Noma nje Yesu ngokwakhe. Bathi naye no kuthiwa yes leli plus lonke lakhe. Kuthiwa mfika kuthiwa yes ngeyakhe ibuyiselwe beyintshontshiwe isibuyile. Namhlanje ngizo-introduce izinto ezintshontshiwe ziyabuya, they are coming back to you. Wena kumele ngabe udele impilo. Kunabantu abakudlela umona bayintshontsha bebona ukuthi ngeke ukwazi ukuyilwela. Ngizothi uJehova uzokulwela. Le nenda bayithathile ibuya kuwe. Le nkomo zakhe abayibiza ngezabo zibuya kuwe. Le mfuyo yakhe abayitshontsha iyabuya. Manukhiye uthi zala. Mhlawumbe usuzamile wakhuluma wahamba inkantolo. Kwaphela imali yakho awangalunga lutho zalwa. Mhlawumbe imndeni sihlanganile wakhulunywa kwathiwa hayi ngokwenza kumuntu uthi no zalwa. Umusa kaNkulunkulu ulocate abasendlini. Lalela, uzobusiswa wena ngenxa kaJesu. Uzobhenefitha wena ngenxa ungenze lutho.
mhlawumbe uqedile isikole babhizi bakhose ama-fingers against you bathi kusiqedile yes isikole kodwa hayi ungahlupheki vele usalwe enosuzelwe mawusuzelwe ungabi nandaba ungalishintsha igama ngenxa yesimo akuso. Maintain your name ngoba uyo-identifywa noma igama lakho beselingcolise kanjani emphakathini lingashintshi mentality uyo-identifywa ngalo. Kunabantu abangakwazi ukuphuma emphakathini bahambe babizwe ngamagama, igama lakho lingcolile ungashintshi mentality ngoba uyolokethwa endumusi yokuthatha unalelo gama uhlale namakhosi.